Ngithe angiyakhe le video namhlanje. Ngikhulume ngesizulu. Khona abaningi bazomangala babone ukuthi hayibo. Nali indiya bo. Selikhuluma isizulu esiqonde kanje. Engabe ukuthathe iphi? Ngoba kazange lincele nasebeleni. Akekho wakubo ohlangene nomuntu. Ukuthola kanjani ke ngokuthola umuntu okhuluma isizulu kanje? Indiya futhi buka inwele zakhe ukuthi zinjani. Ngifisa ukunitshela ke. Mina umthetho wami ngisebenza nabantu. Kodwa before ngisebenza nabantu ngakhula nabo abantu ngimncane. Ngisuke khona emathawini. Go Pietermaritzburg. Ngasuke ePietermaritzburg ngiyumfana omncane enginomnyaka u4. Sayohlala emafami go Thornville. Boyo ngako Richmond. Ilapho ke ukuhlala nabantu kwangifundisa isizulu. Sasakhene nabantu, sihlala imizi nodaka. Sipheke phansi oziko. Sibeka amanzi okugeza. Ugesi wawungekho. Ngeke ngisho ukuthi sasihlupheka kodwa kwakunzima. Ngoba mawusemafami awuhlupheki kakhulu ngoba usuke utshala. Usuke unakekelwa ngeimpahla otshalile, obhontshisi, ommbila. Nala usebenza khona uthola neration. Sakhula kanzima emafami, ubaba wami umuntu owumfomane efami. Hayi ukuthi behola imali enkulu kodwa lokho kade kuhola siwazile ukuphila. Kodwa ngingakhulumi kakhulu ngalokho. Namhlanje ngisafisa ukunwazisa abalaleli nababukeli nalabo abayidownloadile le video ukuthi ngiyindiya enomehluko kuwo wonke. Baningi ke ngihlangene nabo abakhuluma isizulu kodwa angakamboni noma angakamuzwa lo omunye owazi ithakazelo njenganami izibongo engizaziyo. Mhlawumbe sedlule ko 300 noma 400 amanye angisazi ukuthi mangake. Abaningi bayangazi. Ngisebenza eMaritzburg. Ngisebenza kaModway ecathulweni. Kunama customer amaningi abangaziyo. Kodwa le video namhlanje ngithe ngiyakhe ngoba abaningi bathe hey wena mfana une talent elikhulu kanje. Ulifihlile. Awuke wakhe ivideo nje encane. Ngicela ukuthi ningixolele uma ukuthi le video angizange ngiyakhe ngokuba perfect wayo kodwa ngizama ukukhuluma ngayo yonke indlela ukuthi ngibe perfect kuyona le video. Ake ngikutshela izibongo ezu10 nje ezisheshayo. Ngeke ngize ngizibize lezi zakamkhize kuba zilula kakhulu. Noma ongcoba zilula kakhulu. Ake ngikubize ezijulile ezinjengo Majola. Abantu abakangqulungu omacingwane. Ojola inkomo laba. Bese ngiqhubela koSikhakhane, oMboma, oMzimase, oMathula. Bese ngithi oNgobese, oMqungeba, oDela kubusa. Bese ngithi abantu bakaMpanza, oThabekhulu, oSwela. Bese ngisho ke abantu ke laba abakathusi, oMfene, oMlotshwa, oDlebenkomo. Bese ngisho abantu bakangcongo, oPhambuka, oMkhonto obukhali. Bese ngisho abantu ke laba abajule ngempela bakampulo, oNomanzi labo, oNogilikele. Sengikhulumela abantu ke laba ake ngicabange ke manje ukuthi ngikhuluma ngobaniki manje. No, ngingathatha i-risk ngokuthazela abantu abagcwele indlo. Mhlawumbe ngizothola u90% ngizobathakazela. Ake ngiqhubekele phambili abantu baka Sibisi, oMahlasi, oBhovongane, oMbiyase laba. Ake ngikhuluma abantu bakaButhelezi, oSokalisi, oMnyamane, oNgqengelela. Noshenge. Mangase ngikhuluma ngabantu abakandebele laba, oManzankosi, oMvananda. Mangase ngikubele abakamthetho, oNyamboza, oMageza, oMbamba. Omculo, oMacingwane, oNyando Mkhonto. Sike sikhumbula abantu bakanyanda.
mase ngikhuluma ngabantu bakaMthembu, omvelase, omkhulisi bakaMthembu laba abehle ngesihlulu. Ungasho laba bakashezi labo sikananda, ilabo bebedla inkomo zamandebele le abasenkandla. Mina sengiqhubela phambili ke omseleko abakamthombeni oduma laba bathiwelwa inkonjani kuphela, thina sihamba ngekephe sidlula ngekephe. Mina sengiqhubekele angiphethe lutho esandleni, akoncwadi engiyibukayo, akukho okubhalwe yonke indawo, ngiyasholo nje lokho okuqhamuka la engqondweni. Mina sengikhuluma ngabantu, ake ngithatha amagesi ke manje, abantu bakamalinga uthozindela ondumo, abakanene omadlukuvu, ogema, ososibo labo thabethe, omadliwa, ibaphuta abanye omadlala, osishi, okhabalidaka, ohlokohloko. Ziningi lezi ibongo, mhlawumbe mengase ngizisho zonke ushilo abantu bazosifunda. Ngicela ukuvalelisa ke bantu bami kulaba ababukelayo, and ngithokoze kakhulu ukwazi lolimi lwesiZulu ngobani kuningi nje engikufunde kona, futhi baningi abantu abahofriend enginabo, ngingaxhumana nabantu abaningi alesiZulu. Futhi ngalolimi lesiZulu ngibonga uNkulunkulu ngoba ngithemba ukuthi uyena owanginika lesipho lesi. Nasesontweni ngiyatolika, nasekushumayeleni evangeli ngiyalishumayela. Ngikhumbula leli verse la John 3 verse 16, khona ividiyo engayakha elithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwi kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilona lo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Ngiyajabula abantu bami, ake ni enjoy le video. Ngibonga kakhulu, imina engibongayo, noma kuthiwa nje akekho ongirecognizeayo kodwa lesipho lesi sengisandisile. Thank you very much.